Sanibonani, igama lami Sanelisiwe Zuma. Ngifike ngingumuntu ongakwazi ukukhuleka. Ukuthi makumele akhuleke nje kuvele ukuthi nje suka. But namhlanje ngihamba sengumuntu osekwazi ukukhuleka for isikhathi eside. Sanibonani, gama u-Ayanda wakabiyela. Ngize la ekhaya ukuqala namhlanje bengimenywe usisithabisile wakandlovu and experience yami njengoba bengisengifikile ngithole ukwamukelwa kakhulu. Igama lami uNtombi ngwakangubani ngiqhamuka eThekwini ngokomsebenzi. Ekhaya kunokuthula nje kunokuphola mawufikile ngisho wathiwa ufike ngani ufika ube naleyo peace nje. Iphathi ngithanda kakhulu mina ukudansa. Kuyathandazwa-ke la ekhaya kuthandazwa njalo kuyathandaza ngiyayithanda naleyo phathi leyo ngoba kuningi engifisa ukukutshela uNkulunkulu kodwa iphathi yami enkulu ngiyakuthanda ukudansa ngiyakuthanda ukugida ngiba naleyo nto nje mangigidela uNkulunkulu wami kumnandi la ekhaya. La ekhaya guys njengoba kuzophela unyaka nje mhla ka-31 ningafika nizobona nani ukuthi kumnandi kanjani nize mhla ka-31 kuzobe kune crossover kusuke kumnandi kakhulu nami ngobe ngikhona.